Phansi, mfana wami. Kunento engifuna ungenzele yona. Uyabona, mfana wami? Lokho engifuna ukwenza, ngifuna ukwenze sure kuze sikubone ukuthi uyindoda. Na ufika koNtuli uyaqotha. Akhona kodwa okushiyayo. Konke oyokuthola kunyakaza kumele kuthule kuphele nya. Siyezwana, mfana? Kuzwakala kahle, phakathwa. Phakathwa. Useqine ngakwanele umfana uma umbhekile. Uyabona, nkunzi mfowethu, ukuze sibone ukuthi lo mfana useyinkunzi. Iyona ke indlela ekumele simhlole ngayo le. Uzohamba lo mfana ayokwenza lokho esimtshele kona. Mfana, uma ngabe uxakeka lapho uya khona, awukho ozobuya ukwenze ngaphandle kokuthatha ucingo uliphose kuthina. Sobe sesibona ke thina njengeyinkunzi eyindala ukuthi senza njani. Uyangizwa, mfana? Ngikuzwa kakhulu, baba. Ngezwakala. Sithandwa sami, Yebo, babe. Kanti ngiphathela yona. Yini leyo? Vala amehlo kuqala. Ikazi yini leyo? Usingavela-ke manje. No. Hey bo. Ngabe lento engicanga ukuthi yona? Hey bo, ukhulelwe? Mana sizoba nomntwana. Nomcebo. No, Nomcebo. Mayezona, Nomcebo. Fuck. Oh, awusho-ke, mfana. Ubenjani lo mlisa odubula ingane yami? Bekuyindoda nje impela enethambo ende lapho. Ngebala ibimnyama. Engikunothisile kakhulu nasemzimbeni ibikhonyana, bengathi isasigoranyana kancane. Sibopho khuzwa. Baba, ngabe uyamazi ngani lo muntu lo? Usibopho. Usibopho khuzwa. Sasikhula naye, mfana wami. Sishumbisa idakamizwa. Sase siyaxabana. Ngampimpini. Ekimpimpeni kwami waseyabo waboshwa. Shuthi ngicabanga ukuthi ufuna ukuphindiselela. Baba, nanka amanzi. Sibashaye bonke labantu la. Hayi, ngathi kunjalo impela. Phela ukhumbule ukuthi uphakathi wawuthi asishiyi lutho la. Siqotha kwasana. Okunyakazayo nje. Xoba nale nto. Sana. Yazi, Jojo, la kunomuntu engifuna ukubuza yena. Sho, mfo wami, uyazi nawe ungabuza noma yini. Sikhiphani? Ngabe uyamazi uSibopho Khuzwayo? Ayekho umuntu ongamazi lowo baba la endaweni. Indaba umbuzelani? Uhlanganisani naye? Angihlanganisi lutho naye. Lo muntu uthatha kuyigugu kumina. Uyazi kodwa ukuthi lo muntu esikhuluma ngaye uyingozi kangakanani? Anginandaba nalokho. Kodwa yena kuzomela konke. Kahle kahle wenzeni? Lo muntu lo ngiphuca ithuba lokuba ubaba. Wabulala owesifazane obewuyena yena obethwele ingane yami. Ini? Hey, awungitsheli lokho. Ngidinga isibhamu. Akekho umuntu omaziyo ongangisiza. Ukhona yazi ubaba abathi uJobe wangapha ezansi. Uyena ongakusiza ukuthole le shantisi. Inkinga ukuthi angeke uze ukwazi ukuthi uyobhekana nayo hamba wedwa. Ingakho ngila. Hayi ndoda, hayi. Ndoda. Jojo, ngizoludinga usizo lwakho la. Hayi ngeke ngize ngikwazi. Hey, mina impilo yami ngisayithanda baba. Angeke ngikhona. Okay, it's fine. Ngizombheka ngedwa. Hawu mfethu, hawu msizi ndoda. Hawu. Hey, umjidi. Ah, umsizi. Kahleka uxoxele mina nje kancane kancane. Hlobo bani ke engingakunceda ngayo ngoba phela bahlukene laba bantwana. Wena ufuna umntwana noma ufuna umhambo sekhulile noma ufunani ijongo phela noma insizwa. Ya, umntwana mama jongo insizwa baba. Makusebenza nje mina noma ikuphi okukhona. Umsebenzi makuwenza. Hayi ngoba uyinsizwa esheshayo. Ngibona ngathi isizethu izokufanela mfana. Hayi kani baba. Ya. Hayi kani. Manje ke awuchazele mina ke inkomo yami uzawuba nayo. Ah, ukhululeke ikhona nje kwabe ngasho ukuthi ingaba imalini mina ngizobe sengimphosela yona. Hayi asingaqedi ezemali mfana kithi. Ake ngihambe ngikutholele lento okhala ngayo. Sibone ukuthi ingakulungela yini. Jobe. Awuzweke msizi uzongilinda lapha ke wena. Hayi inkinga baba. Awuthi tiye tiye tiye, awutiye bambola. Awuthi tiye tiye tiye, awutiye bambola. Sengisho uthando olungaka. Hey ndoda kwasho. Usalindile. Mfana omncane ngiyezwa. Wenzani? Lalela la mfana wami. Cabanga ukuthi uyini wena. Njengoba umncane kanje ucabanga ukuthi ungamelana nami. Phakathwana mina yezwa. Ngiyakubona ukuthi ukhathele kuphila. Kanti yopha. Awuthi ukumnesa nje. Sawulanda ithuluzi lami. Ngiyekele la ezandleni kaNdlobolicious. Qede ngale. Hey! Uyatetema wena. Vele sivele siqede ngale. Msizi mfethu. Sure. Ugrand. Yeah, I'm right. Ivale ndoda. Ishoni ngakho sibheke ngakho. Fuck! Liyashona ilanga sisi. Liyashona ilanga sisi. Yazi mcebo kodwa khuleka. Uzomthola maduze umbulala. Ngifuna umthole msisi. Ngifuna umthole msisi. Sifuna ukulala ngokuphumula nathi manje. Liyashona ilanga msisi. Ngifuna. Ya Jojo. Sho msizi mfethu. Ngeke ngithi ngawuthola umkhondo wendoda. Okukhona. Ya. Mina ngilehlehleni. Ngisacela ngizongilanda. Kuyaphuthuma. Ngichazela konke uma nifika. Yebo. Lahla phansi isibhamu. Mfethu ubani? Phansi phansi isibhamu. Naso mfethu naso. Sikhahlele. Nesipho for wena. Surprise. Surprise yani lokhuluma ngayo mfethu. Uthathe. Mfethu udole udole udole. Thatha udole wena man. Mfethu. Ngenzeni udole mina mfethu? Wabulala umuntu. Wayethola ingane yami wena. Umuntu wethu ingane yakho. Ubani yena loyo mfethu? Nomcebo. Duli. No, nomcebo, mayezona, nomcebo. Fuck. Mfethu ngakuchazela ngangingazi mfethu. Mthulise. Ngangingazi mfethu. Mthulise njengengane. Mthulise. Futhi sekuthulisa isitolo wena man. Thulisa isitolo wena man. Futhi sekuthulisa isitolo wena man. Thula, thula. And action. 3 4. Action. Action. Ya bafethu usevele wayifaka enkingeni yabo wayifaka empini noSibopho noNzurula. USibopho. Empini noSibopho noNzurula. USibopho. Action. Ya bafethu usevele wayifaka enkingeni la. Kahle kahle empini noSibopho noNzurula. USibopho. Ya uSibopho bafethu. Hey. Jazi la nomuntu engifuna ukubuza yena. Ungiphuce uyigugu. Hey yabona manje egugwini ngiyakhohlwa shem. Angihlanganisi lutho naye. Ukuthi nje lo muntu uthathe kuyigugu kumina. Eish yabona ke manje. Wayimbuza. Angihlanganisi lutho naye. Lo muntu uthathe kuyigugu kumina. Uyazi kodwa ukuthi lo muntu esikhuluma ngaye uyingozi kangakanani? Anginandaba. Action. Yila. Action. Buka ikhamera. Action. Baba nawa amanzi. Nanka amanzi.